Yena akasho ukuthi cha, thina endlini sahlala phasi endlini kuyimina, ubhuti, uma uMachiya, ubaba, uyena usisi, ingane okungcono-ke angasho ukuthi kuwumndeni. Ngithi mina hlampe emndenini wabo hlampe bayizindlu eziwu-5 emndenini, ngoba umndeni osukhona ababaningi, asibaningi kahle kahle. Why sebezokhuluma indaba ukuthi bahlala phasi bewumndeni? Kukhona ubhuti oke wayikhuluma le nto, uZweli, isanda kuqala nje ukukhulunywa uZweli, leyo nto akayazi naye, njengoba esho ethi yena akayazi. And indlela asebukeka ngayo uGugu, sebukeka njengobaba noma njengomkhulu. UGugu wa-1978 uma ngingaphazami. Shuthi ukuhlala laphana sekumenze kwangathi manje usephenduke wamdala, yabo. Mese kube nemibuzo, kuwukuthi lento bese siyikhuluma nje ekhaya, sesize sesa-create i-group, uma kade kukhulunywa omunye aphoste ngalento, uma kade kune-video efakwayo aphoste egroupini yethu ixoxe lento. Kwagcina kuwukuthi into-ke ebuzwayo-ke, okay, le ngane yayino-9 years, iyazi ukuthi umalume wayo wesontaphi, esontaphi, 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 alright. Le ngane ibino-9 years, iyazi ukuthi umalume wayo ubeyilala ngemuva nangaphambili. Okay, ke kuyilaleni kwakhe emuva nangaphambili, zonke iy'nsuku ibilala nomalume wayo. Kukhona ugogo wayo, kukhona umkhulu wayo. Ezinye iy'ngane bezilalaphi? Zilala ku-round. UGugu benendlu yakhe eyi-flat yodaka kade elala kuyona yedwa. Okay-ke, ngesikhathi-ke bephuma-ke, iphuma yona iyolala nomalume. Bekhona bekhona ogogo benomkhulu belala la ekhishini. Kuthiwa ingane ikephi? Ngoba phela besilala khona zonke iy'nsuku, elala nayo endlini. Noxolo. Yebo mama. Sneli, ngicela uvale imic yakho mami, Yebo. please. Bangumsindo. Wena Xolo. Oh, nice, nice, nice. Yebo. Ngesikhathi, yes mami, ngesikhathi nikhula i-gap age yakho nekaNonhle ingakanani? Mhlampe sishiyana ngo-5 years. Kuyikona 5 ukuthi years. Yes, kuyikona ukuthi asihlali endaweni eyodwa. Ngeke ngikwazi ukudalula ukuthi ngihlalaphi yena uhlalaphi. No, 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 akubalulekile, akudingekali lokho. Yes. Sengisho ngifuna ukubona ukuthi i-relationship yenu nikhula yayingakanani, kwakunjani? Eh asikaze size sijwayelane kangako. Angikaze nikhule Bekuhlangana ngandawonye. nje, ngazange size sikhule ngandawonye ngoba asakhile endaweni efanayo. Kodwa Akekho bekuthi uma omunye kunezinto emndenini bekubonanwa, bekuhlanganwa. Ngoba ngalesa sikhathi mina, kulesikhathi sakhe efunda u-grade 3, wefunda eCarisbrook, ese-primary, eleza sikaMbhele. Ngaleso sikhathi mina uma ngingaphazami bengifunda u-grade, mhlawumbe u-grade 7 noma grade 8. Ngizama uku-understand umsindo ongiwuzwayo, ngazi ukuthi uqhamukaphi, bangithulekile la endlini. Uyazi Okay. ukuthi yebo. Ngaleso sikhathi wayefunda e-primary, nami ngangifunda e-primary. Kuwukuthi ukubonana kwethu besibonana uma kuthiwa hlampe emndenini kunezinto ezithize ezenziwe, like uma kuthiwa kushoniwe isikakhulukazi. Ngoba into eziyimicimbi before bezingenziwa nje, bekungenzi ngenziwa, kodwa nje emndenini wethu, njengoba ngisho ukuthi umndeni ubungemningi, awumningi, akuwona umndeni onezindlu eziningi. Manje ileyo-ke twistayo, kodwa ngithe mina nje Ngesikhathi, ngoba okay, lento ngesikhathi okay, akekho maybe wena omjwayele, because manomndeni namakhazini nibaningi, bakhona maybe uthothi maybe amakhazini a-close naye uNonhle, akhule bonke, abekho abanye obaziyo abaseduzane naye, abakhule naye, enizwanayo nabo? Eyi, noma bekhona kodwa yabo, noma bekhona kuwukuthi lento vele akekho obekayixoxe, ayikho ingane ebekikhulume ngayo, nomuntu nje obekaxoxe, njengoba seyizoqhamuka manje and mase Manje beke khona siqhamuka ama-sign maybe isivuthiwe. abonisa kuyena uNonhle ukuthi hayibo, phela niyabona nani ukuthi hey, yazi kodwa umzali Kunokuhlukumezeka ubani okuthize. akekho right, yes, akekho right, kuthiwa phela wayekwenza ukuthi nokuthi nokuthi, ayikho kade ingazi Yabo ni-notice nje into enjalo nomndeni. Kumina, mina-ke ayi, benginganothisi lutho mina, ngoba vele bengikade ngingahlali nabo nje. Ayi, ayikho into ebeyitheni ebengiyitheni. Hayi, uthi wena vele awekho amasayini ayekhona. Wangisho esikoleni wathi uma ehambisa incwadi, angazi incwadi yokuthini, kuthiwa uthisha ngani ngani noma uthisha noma social worker lanqaba ukuyisayina. So hayi, amasayini Uwumuntu ayengekho o-strong noma yini kulona wena, Nonhle? ababonanga lutho futhi. Uwumuntu o-strong vele yena, uyile mbokodo le strong ethi noma kwenzeka izinto ikwazi ukuyimela ignorant. Into nje engizibuza yona ngithi mina emakhaya amanzi akhiwe emfuleni and kwi-distance kulo mfula abakha kuwona makuyokhiwa amanzi nje bekungekho nto mhlampe ukuthi indlela yokuhamba ukuthi useshintshe i-walk ngoba kunomonakalo ngo-first day ke esikoleni kwi-distance ukusuka phezulu kubo eya esikoleni lezansi why ngisho othisha esikoleni bebenganothi ku-first day, ku-first day lento ngathi iba nzima kuwena umdala ubreakwa usumdala, how come eyingane yena? Eish yani. And then uMamntuzi uwumuntu onjani? Unenhliziyo elikhuni, uwumuntu Hayi hayi onjani? hayi hayi loyo nje umuntu ongeke Ulungile. uze ukwazi ngisho ukumbeka enhliziyweni, ungazi Ukumconfirm. ukuthi akanayo kwayiyona, kwayiyona ngathi ayikho, ngathi akanayo kwayiyona, njengoba nje osaba besaba besaba ngisho ukukhuluma. No, Njengoba basaba sanje uMamntuzi. bese Basaba u-unknown. Hawu hawu hawu, okay okay, lowa muntu ayi Eish, kubuhlungu ukuthi kahle kahle umuntu nje uyadinga ongeke umkhuleko uzokwazi. ngoba phela mangabe umuntu onjalo uyadinga ukuthi nena umndeni nimkhulekele ngoba phela mangabe esebona ukuthi uhlulekile uGugu uzozama elinye iplani ke kusho ukuthi ukudestroy another family. Kodwa nje vele manje akasena chance yena nje, kuwukuthi abalinde until kuze kuwukuthi lento iyaqedwa, njengoba singenelelwe nabantu abaningi kangaka, abameli abathize yabo nje imikhakha ethize eseyingenelelile, yena akalinde ukuthi naye elakhe ithuba lokuthi ayoboshwa liyeza benoNonhle wakhe, finish. Mara uNonhle akanacala guys. Hhayi ukuthi ngoba ngimele akanacala uNonhle. Yena Unonhle kangithi ingane, uyabona manje. UNonhle yes, uNonhle unecala ingane. lamanga. Unecala Amanga. lamanga, semdala Okay. manje ukuthi angaqamba Ekuqaleni amanga. angithi wefidwa, Amanga, asike sithi amanga ekuqaleni wefidiwe. ufidiwe namanje uyasaba. Ekuqaleni yini angayisaba manje semdala umuntu No, you useney'ngane never ezinhle, know ukuthi usaba lo mama ukuthini? umthreatenishe ngani. Maybe uthe uyazi ngathi uthe kuyena yabo leli cala leli ngabe lisilahla wena ozoboshwa. Mina ngenze ngiboshwa. And then mingebuka lo mama enimsho ukuthi unenhliziyo elikhulu ngaleyo ndlela ezosala nezingane zakhe. Ungavuma ukuhlala ingane kuhlala nesilwane osisabayo nawe. So maybe naye uzama ukuyivikela. Hayi, kungenzeka ukuthi impela Uyamsaba uNtuzi maybe khona naye ingane lo mama. indlela ayisabise ngayo, ngoba hhayi ngathi uyasabeka lo Ntuzi. No, mina uNonhle mina nginakho ukumzwela. Ngiyamzwela nje Nkosi yami. Yazi Kodwa ukuthi mina ngicela kumele. kumele kuthembise ukukubulala, wakuthembisa uma umthembise ukuthi uyabona nje once nje le cala Wathi. silahla wena uzoboshwa. Mina ngenze ngiboshwe mina. Zake ngithi ngidlonguliwe wena wathi maybe usejike kwa statement wathi yonke lento esho uNonhle. Uyena waza wamtshena lokho. So naye Kodwa mekebuka nje uzibona esejele nje yena. Asimebuka ingane zakhe sosana lo mama ukhohlakele. Kona isikole Kodwa wasiqeda uNonhle. Wasiqeda nje uyakhohlwa isikole. Uyakhohlwa uNonhle ukuthi ne kunesimo esifikayo sokuhamba komzali. Umzali wakhe makungathiwa kulo nyaka akakavele ashone, mhlawumbe agule uma wakhe ashone, phezu kwesimo azobe emshiye naso, uzophila mpiloni? Uyamsaba uNonhle, uyamsaba lo mama. Wena wakwazi wena manje noxolo unengane yakho intombazane uma umfana because nabafana badlwengula. Uyafika umfana wakho ekhaya kwenye intombazane yakho ithi ma ngidlwenguliwe. Uthatha wena ungathatha induku ushaya ingane ithi idlwenguliwe. Uyishayelani ngoba phela ngabe ulandela leyo Ngoba nkulumo kumele uhlale phansi ukuthi uyizwe ukuthi ithini. Hayi bo, wathatha Into induku uzulane nayo wayishaya. lobuhlungu bayo. So Nangesho mawubuka yena lo mama lona uNonhle yini engamenza ukuthi abe against lo mama? Ayikho. Kodwa uyasatshwa lo mama ngoba nosaba saba ngisho ukungena bayamsaba. Mpaso pheze lo mama uyingozi. Uyingozi lo mama. Kodwa nje bafethu iqiniso Wabona noxolo lilonke nje ngubona umsaba wawena lo. Hayi bo, nginandaba Bonke mina. bayamsaba nophakamani bayasaba nje ukungena. Lalela lalela, oh mina kukhona ulive engangikubona la last week. Ngikhulume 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 manje angikhulume angichaze, ayikho into enginichazele yona. Bekuwukuthi nami nje ngibriefa lokho nalokho, ayikho into enginichazele yona. Ku-live last week kwakade kukhulunywa la, ngilalele ngilalele ngilalele, ngi-request bangangi-accept, ngi-request bangangi-accept, ngibuye lapho ngilokhuze ngifollowe omunye usisi ngimtshela ukuthi akangikhulumele bangi-accept bangi-accept. Indlela engase ngidinwe ngawo ngijuluka indlela ngathi ngisuka bangi-accepta wema, futhi ngakhuluma ngachaza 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 ngathi manje ayikho into engiyichazile. Ngicela ukukutshela ukuthi ngazi ngithi ngibona kuma-comment kulo kuthiwa hayi ngeke sisivale manje, ivale ivale, ngabachazela ngabachazela ngabachazela. Saze sadlula. Ngathi sengithi ngiyabona ngabona ha ama-followers ahlapa ewo 90 something. Sesiphumile ku-live. Ama-followers ewo 90 something. Baba kwaba bodwa bangitshela ukuthi ukhumbule ukuthi ukwi-panel lana awukhulumi nalo muntu nalo muntu kuphela noma nalabantu abakhona. Ukhumbule lana mase ukuthi ungaba nenkinga kwayinoma inini. We hayi. Ngathi nje Yani. akusenani akunandaba. Manje u-Antuzu nje manje wasezimkhalela nje akaze abe na something esho emndenini nje no usenabo utata imali uye sele yedwa kubo nokho usenobhuti wakhe lo munye naye uyikhuluma ngathi uyidlela imbambu noma ukhona udadewabo omunye Obhuti bakhe bawu-two. Bawu-two obhuti bakhe. Bawu-three nje kubo. Abakhona. Mese kuba ubaba wabo-ke ngoba uma wabo akasekho. Mese kuba ubaba wabo. Ubaba ngicabanga ukuthi kwayena udidekile emqondweni nkosi yami kubuhlungu Hayi bo, ukubona ingane zakho uzigugele uNkulunkulu egwebhana. wami. And Mabona ingane uzigugele zakho yabo nje. egwebhana kuba buhlungu umzali. Uzigugele nkosi yami bandla ubamdala. Hayi bo useyinto nje ehlezi ihleli kwakhe. Akasahambi ngisho ukuhamba kuye emndenini. Akekho nje nomndeni nje u-anti noma u-anti wesihlobo njengoba usho ukuthi umkhulu wayenamakhosikazi amaningi akho nomamkhulu thizeni okwazi ukuhlala nononto phansi ukuthi hhayi bo dadewethu ngeke mntakamama mntaka-anti mntakamamdala asenze kanjena sizama ukuyilungisa le nto siyifemeli akekho nje kunzima. Uyabo ukuthi mina lento ngendlela engiyibuka ngayo ima isukunyelwa manje njengoba ngisho ukuthi kwabo bhuti mabeyibona manje ngoba isikhulunywa lento kahle kahle yonke into osho ukuthi babeyenza babengabatsheli abantu bomndeni ngoba phela umndeni vele awuhlali ngokuhlangana kugqagqenwe noma bekwenziwa izinto bekufikwa akekho bekakhulume leyo nto abekho akekho bekabuze futhi leyo nto ukuthi hayibo kuqhubekani kwenzakalani akekho beyibuza. So nje ima manje lento ivuthwa manje Ivuthwa manje uGugu ezoboshwa ugogo besaphila noma ugogo besengasekho bekhona besakhona uma wakhe nogogo wahluleka ubathola amandla okuzama ukhipha undodana wakhe. Hayi baba zange baze basho lutho hayibo azange kuze kushiwo lutho lapha kube nenkulumo nje ezwakalayo ukuthi kuthiwa nakho lento engiyibuzayo ukuthi makuwukuthi bathi bakhuluma bewumndeni kwahlalwa phansi kwathiwa lento fanele ilungiswe as umndeni omuphi kusho ukuthi bayikhuluma endlini bodwa-ke Bewu-three shuthi bakhuluma bekodwa bewu-three. Yes, kungathi Kanjani-ke? kunesimo esikhulu kangaka esinjena kuzokhulunywa into enjena ukuthi hayi bayikhulunywa igqitshwe hayi bo kahleni Nokho ungavuma impela ukugqitshwa into enje la ngengane khona yakho ukuthi wapheka ukudla bahlala phansi etafuleni hayi budla kanjani umuntu wamphakela wamphakela wamnika ukudla wadla ngoba efuna ukumbuza hayi kholoto Ulokhu njani wena oxola uma kanti uma kaGugu ngithi uthi uGugu waboshwa uba uma wakhe esakhona. Ewe. Wathini yena uma kuboshwa ingane yakhe yini ayenza mhlawumbe? Shuthi phela naye ayikho into eyenze njengoba kwaqhubeka waboshwa nje. Shuthi akashongo lutho. Njengoba ubhuti Zweli uZweli wayesho ethi babemsaba, babemhlonipha, ayikho into abayikhuluma even ngisho abafowabo ngani na babazi ukuthi vele phela uyena obondlayo. Uma kuthiwa bayamkhulumela shuthi uzobaxosha noma uzobancisha ukudla shuthi phela. Manje ngicela ukubuza nasithi Noxolo mayeseshonile umaka bhuti Gugu khona owaya yini kuyomtshela ngoba phela ngike ngabona umngcwabo la mina bengazi ukuthi iy'boshwa ziyakhona uku-attend umngcwabo. Khona owaya yini mhlampe wayomtshela-ke ukuthi umama seshonile mhlampe weze emngcwabeni into ezifana nalezo. Kodwa emngcwabeni wengekho. Kusho ukuthi abamtshelanga. Kusobala emngcwabeni wengekho kodwa. Ngoba angithi ubuka ngathi maganga lo muntu kade engavisiswa umuntu umuntu nje wathathwa nje wafakwa edustbin nje Wayolahlwa wafakwa kanjalo. Ngoba Njengoba khane ngisho ukuthi vuka manje. Akekho nje nowayeke eye even ngisho ekhaya akekho weke eye ngoba akekho wesayitshela ukuthi usaboshiwe. Sisi nina kini nizosha ninqonqa nina. Hayi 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 hayi. Siyakuthola ukuthi tu wena ngoba siyaya Nizovutha gele. ngogudi Hayi sisi nizavutha awuswazi. Banenhliziyo ezibukhuni bonke kulo mndeni hayi. Mina ngicabanga Mina ukuthi ngithi umndeni wakaDlamini umndeni wenu wenoxolo nini yabo manje isikhathi sokuthi i-wake up call lena ukuthi hlanganani umndeni nithandane nonke nikhuleke nje ukuthi alisuke leli demon leli because buke ngazi ukuthi omunye nomunye umind ibhizinisi yakhe nomunye umind ibhizinisi yakhe kanjalo yes kanjalo. kanjalo Abazwani kuhlangana kuhlangana ngaleso sikhathi kuthiwa kwenziwe something noma kushoniwe noma kwenziwani kuphele futhi ukuthi kuqhubekane empilweni yomunye akekho nakomunye ngalokho. Untuntuzu lo yini isikhondla khondla yini uyashayana or uyathethisana usemlonyeni or usezandleni or kuyo yonke indawo ngempela mina ngi-understand ngempela ukuthi ngoba mina nje nami ngazalwa nje neyami inkani. Kukamkhize. Ingangimhlonipha nkosi yami no-Antuzo nje angifuni next ukuthi azagcine engivakashela. Hayi, hayi, hayi. Mina ngithe nje ngifuna ukuyazi kahle-ke ngo-good kule weekend ya-Good Friday, yile ngifuna ukuyazi khona kahle. Engathi ngayintatheli ngibe lapha kini ningangiboni. Ngiyafisa. Ibe mpukane. Fika Yabo nje njengomntaka anti wakhe ayimbe angithi ontuzi baphila impilo yabo ngeke bakwazi nokuthi awusiyifamily. Nami ngingafika nje ngithi hawu umntaka anti ubani bani wayezalwa ubani. Yes nje. Ngeke bazi. Mara usa ubuza omunye umbuzo. Amawisile akhe ayayovela laphaya. Akhahamba nje ayombona ubaba uBaba Dlamini. Ngathi usho njalo usa. Yeah, Uthi uyasho. ake aya kombhekela wase-Carisbrook. Hawu bandla. Yayikhonza nawe futhi. Usave wrong. Usa guys ave wrong. Angimazi yini isicefe sakhe. Hayi. Hayi, Hawe but Ntuzu. yabo nje ubaba Dlamini wena oxolo nguyena okhethiwe lapha kini ukuthi azolungisa lesimo because now isikhathi sokuthi nina niwumndeni amaDlamini nihlale phansi okuyiphasika nibambisane nikhuleke nikhulumisane ukuthi lento ilungiswa kanjani nilungise niwumndeni niyisukumele niwumndeni niyilungise lento ngoba lento izotheleleka ey'nganeni zenu uyayibona? Ey'nganeni kunjalo vele kuzoba njalo. Umntaka Futhi Jedele uyini? kunjalo. Yena Kuthiwa nimxolele senomntwana uNonhle, uyini uNonhle umntanakhe? akanacala nkosi yami. Futhi Ubani? kunjalo yabo nje. Ubani Uthi okanacala yabuka sisi? kunjalo. Unonhle. Hayi uNonhle Unonhle icala usaba unalo. uma wakhe. Akanalo hayi bo. Uyabo uNonhle, Uma uNonhle wakhe. noma wakhe. Cause uNonhle Hayi manje bo. wayengithi icala unalo. Wayesemncane angithi mayesho. Khona manje uNonhle Usemdala kula manje. usemdala manje uNonhle. Usaba Bekumele uma ngabe wakhe uNonhle ukuthi uma wakhe uneqiniso. Ah, ah. uzokumshiya. Una uNonhle icala unalo, unalo. Ngoba semdala Imali. manje Uma wakhe nje. bekumele ahambe aye kubantu bomthetho. Ukuthi ngiyasaba ngisaba umama mina umalume wami lento yami akayenza. Khona umntwana Maybe uresho inkinga ubabakhe yokuhlala. waqamba amanga wathi uresho ubabakhe. Mara ukhonile ukukhuluma ukuthi umamami wayethi ngenze so yena uNonhle yini lemvimbayo. Unalo nje lonke Nonhle usaba licala. usaba maybe mangathola umuntu othi Nonhle wozohlala la kumina bese uhambe uyokhuluma icala iqiniso maybe uzokwenza lokho maybe usaba ukuthi uhleli nalesi nalesi Yabo simo nje lesi uma uNonhle wakhe. naye mina ngiyamblame abe noma wakhe nje ngathi Hayi nami bangawuthola u-times ngiyabablame 70 shame. lo mlilo Uma ngabe esogweni akekho umdlisile ngcono uzobe Ngiyabablame kunomunye. isithuthi sakhe. Uma ngabe umdlisile Cha uzobe nje isithuthi sakhe. Unaye umntwana yena uNonhle Hayi bo. lobe. Zuthu. Nabo. Unonhle Umntwana. uNonhle bafethu Yini Abantu amantombazane akamsaba uma wakhe. nabafana? beba-advise makayixoxa lento bebethi waya lapha Yabo uNonhle. uzoboshwa. UNonhle akamsaba uma wakhe totally. Wayemvikela pho, wayengamvikela engambuye akhuluma ukuthi hayi ma uma wathi ngikwenze lokho Wathi angithi. namalume. Wathi angithi. Mina And angiyona umngane. balukhulumile kanjalo besizomprotecta vele siyi-country besingeke sivume ukuthi kube nento eyenzekalayo kuyo lokhu uyakwazi so nje uNonhle nje nonina nje ziyafana nje lezi zinto. Hayi Nanokuthi babhedile ngempela kona. nanokuthi uNonhle unalo ilungelo lokuthi mekufika iy'ntatheli athi nje no comment. Angasho lutho nje Hawu. usaba uma wakhe noma unqena into ey'ningi. So nje Usaba uma wakhe uNonhle. Noma uthi usaba uma wakhe nje uyamsaba. Hayi, uNtuzu yena ngathi uzoba Hayi kodwa yinkinga nje. ngeke. UNtuzu nje wuye oyinkinga nje emphakathini akumelanga nje abe semphakathini. izwana Uyinkinga usa lo lo Mina mama emphakathini. ngisekhala nokumbona lo mama uyahlina unjani? Yasengifuna ukumbona. uthi Kodwa usa kodwa uNonhle nangu yena uNonhle uphethe le Nepicture yakhe sisi nje ngingamazi nginayo nje mara picture Unonhle yakhe yena nje. ophethe uma wakhe. Kodwa lento le yakho uNonhle wathi engasazali ekhulelwe sekufanele abelethe kungabeletheki angithi kwathiwa fanele enze inhlambuluko. Angithi wayisho eyokuthi hhayi umalume mina inhlambuluko engibuka ukuthi iyona ezongikhulula yokuthi umalume vele akayenzanga lento. La akwazi khona ukuthi azale sezele, yes. Wakwazi ukuthi abelethe. Useshilo Yeah. ukuthi umalume wakhe. Iyona-ke lento le sekusetshenzelwa phezu kwayo ngoba uNonhle wekade eyishilo. Manje shuthi uma wakhe uthe meyibuka lento ukuthi vele izobafaka enkingeni wayishintsha uma wakhe kwawukuthi isitori kasikhandiwe kwabusha. Kwahlala phasi kwadingida ukuthi cha-ke mase sekufanele kuthiwe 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 ngoba vele uNonhle useyimoshile. Kwasho ukuthi umalume wakhe akakwenzanga lokho. Naye uNonhle uyisidomu nje naye ngoba lento izofaka inkingeni ngabe yena nje wayesemadala nje waye emaphoyiseni wathi ngicela ngikhiphe umalume umalume akanacela ngazivele emphakathini idaba umalume waphuma wayiphila Wa impilo manje yakhe. sinkulu njengoba isikwi-country nje Ngoba kwi-country manje okokuqala le. njengoba eney'ngane lento Asizukuyiyeka. ingaphenduka yenzeke ey'nganeni zakhe uNonhle. Uma wakhe Ngisho nje nangabe unengane zabafana ayisowish. yabo uma waNonhle Angimfiseli into enhle kodwa nje yena ngimfisela into izoyenzeka uNonhle ebuhlungu. lento. Hayi Ngabe Manje siyakhala uNonhle uNonhle. uyafuna Into vele ungayazi ukuthi angathiwa Nonhle athatha ukuthathwa, uyafuna ukuthathwa thathwa avalelwe somewhere abuzwe. Ashawe azakhuluma iqiniso. Khona nje uNonhle, yabo nje nalomfana othandana naye unesibindi. Mhlawumbe bengazi umfana wabantu azomzalisa kodwa manje nje kumele ngabe nje uba single yena nonina for the rest of impilo zabo. Hayi, ngasho ukuthi Bangabi umfana namadoda ngoba uyasaba. ungena ku Eh? Maybe ubalekile umfana nje wathi hayi lo mndeni anti unje ngeke nami bazongifaka ejele. Ababaleke ngenyawo zombili, ababaleke abafana bambalekele. Mabebona yena nje babona ihoho, babona inunu. Bahlale benje. Babaleke ngoba kusasa uzothi uzothi benza ukuthi. Sawubona busa busa.